Ngiyaphila. We baby. Lesidine suma wakho. Lesidine sunyoko. Ama drugs la. Wazomtshela wena. Kana wena uyahlanya wena. Uyahlanya wena. Yabona manje ngizophe. Yabona mama ukuthi uma uthi ukukhuluma nami yini ufike namakhamera. Awusufike. Khona manje. Susami. Ngiyafika namakhamera. Wenzani uyasa? Awusahloniphi wena manje. Ngihlusha umfana wami uSibonelo. uSibonelo uthandana negogo omdala isagugana esidala esingaphezulu kwakwami. Uma ngithi ngiyakhuluma nomntana wami, umntana makasangilaleli. Umntana masafuni nokuzwa nje ngami. Uma ngithi ngikhuluma naye ungitshela ngalo gogo. Hayi ke kuthe ngelinye ilanga ke ngazama abafowethu ukuthi abahambe bayongithathela lengane bangilandele yona ngoba lengane ngahlukana nobaba wayo. Uma ngihlukana nobaba wayo ngase ngithembela kuyo. Umntwana wami una 22 years. Uvele wasukela esidala isalukazi. Uma ehlala nalesi salukazi akafuni kuzwa ngami noma ngithi ngiyamfonela umfana wami akasabambi ifoni. Ubhizi nalesi salukazi engisola ukuthi lesi salukazi samidlisa. Ngoba noma ngithini nje ungitshela ngalesi salukazi. Bahambile ke abakwethu bayakhona ke abafowethu. Uma befika khona oba umuntu ongathi uyabathembisa ukuthi uzobuya ezekhaya. Ngimfundisile umntwana wami, ngimenzele yonke into, akalambi la ekhaya, yonke into uyayithola. Unekamera ulishiyile. Akafuni lutho umntwana wami, ayikho into engamenzelanga yona. Ngimthengela yonke into, ufuna yonke into ngimthengele. Kodwa manje akafuni ukubuyela ekhaya. Nasi isalukazi simbelesele. Ngathatha ke manje sengifike ke manje ke ngazocela nabo amankenjana ukuthi awakangiphelezele ngiye kumntanami ngoba mina sengihlulekile bayangishaya mangithi ngiyalaphana. Manje ngizocela usizo ke kumanketshane njengoba ngibabhalelileke. Ngababhalela ukuthi ke ake bangiphelezele mhlambe bona ke ngezabi ikhweba bazokwazi ukuthi bangitholele umntwana ngoba umntwana wami ngiyamdinga. Ngaphandle kwakhe umntwana wami ngikwazi ukuphila. Yona yodwa lemntwana wami enginayo. Uma ngihamba ke ngiya kulesi salukazi ke ngiyafika lesi salukazi ke lapha ngiyabona kumnandi kuhle kodwa mina umntwana makezi kimi. Uma ngithi ngiyafika ke ngibiza umntwana wami Sibonelo ngizolanda wena mntanami. Isalukazi sisho ukungiqeda. Ngibone kahle ukuthi noSibonelo kuba ngisengakulesi salukazi. Basuke ke lapho ke ngithi ngithatha umntwana wami ngithi akasiphumeke nomntwana wami ngithi ngiyayaluza ngithatha umntwana wami ngithi ngiyalekelela ukuthi isalukazi mhlambe sizothi base singibona ngoba nami base ngifuna umntwana mfanele sizame phela unginikeza umntwana ngoba sengize ngafika njengomzali. Hayi silwi isalukazi ngilwe ngithi ngiyababamba umntwana wami lutho akasafuni ukuzwa lutho ngami. Usengakulesi salukazi ke manje. Ke babili mina ngingedwa. Emva kwalokho ngize ngilimale njengoba nibona lezi igresha ke njengoba ngilimele nginje. Njengoba ngilimele nginje. Hayi silweke lapho ke kuthola ukuthi amandla ngisenawo ke. Emva kwalokho ngiphumeke lapho ke ngiphumeke bangithuka ayikho inhlaba bangangithukanga ngayo. Usebuyelile futhi sesisidi isikhathi ehlala lapha 6 months wonke. Ngiyazama umntanami ngicela ningilekelele bafethu ningilekelele umntwana wami akwazi ukubuya. Ngoba phela manje ayikho enye indlela nabafowethu bahlulekile uyena. Manje mina mangiya ngiyashawa. Mina mama ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe yini imbangela mawukhuluma na umbuzo lento ayenza uyenziswa yini imbangela ukuthi enze kanje aza ahambe ekhaya ayohlala ayokhetha ukuthana nomuntu omdala njengokuthi umuntu omdala yini imbangela edala lokho akaze mhlambe akhulume nawe acacisele njengomzali wakho uthi ma mhlambe into endala lokho mhlambe ngokuhlulo ngenzela u1 no2 no3 anikaze nibe nalezi inkinga ngaphambili mhlambe uhlulo ngimenzela into mhlambe enye izinto edala ukuthi azaduba ekhaya ahambe ukhetha ukuthana abantu abadala angazi mawa mhlambe ngifuna ukuthola kahle kahle ukuthi yini lengake edala ukuthi umfana ezenze kanje amatoko bewathola besebenza noma mhlambe enye izinto kufanele ubuye uzibheke nawe mhlambe incindezi mhlambe yontanga bakhe bayakwazi ukuzenzela izinto yena akakwazi angazi ngicela ukuthola nje mama wami ukuthi kulezo zinto engisho mhlambe akukho mhlambe okuba inkinga kakhulu kuyena. Hayi mina ekhaya umfana wami konke uyabekumenzela ngoba bekuyena umfana wami futhi ngithembele kuyena. Into engiyibonayo ngoba nalesi saguga sakhe bayaphuza. Ungathi ungene kakhulu kulezi zinto zokuguga. Nalo gogo kahlala naye ngoba phela mdala ukhulile. Kusho ukuthi nemithi uyamfaka umfana wami. Amfakele imithi ngoba uma ngifika hayi uyalwa nami umfana wami. Akasangazi ukuthi ngumzali wakhe.
sisahlele nomntana wami ngimkhulisa beyihamba kahle zonke izinto umntana wami ayikho into angenayo ngimthengele yonke into ngeke ngisho ukukhishwa khona into emkhiphe ekhaya kusho ukuthi salukwazi nje sidlisa umntana wami samdlisa ke masiqeda ukumdlisa ubone sehleli kamnandi ngoba phela iyasebenza le yantando yalesa salukwazi and siyalwa siyangishaya angazi ukuthi ngenza kanjani ukuze umfana wami abuye ezikhaya ngiyamdinga umntwana wami ngikhathele kulokho ngikhuluma nesalukwazi ngoba sisafuna ukungilalela kwasona ngomntana wami akasabambi ngisho ifoni yami khona and uyalulwa nami manje ngizozama indlela ukuthi mhlambe mayisefikela ekhaya ngizama ukuthi mhlambe ehlise nalama drugs ngikwazi ukuthi aye naseyindaweni ezithile ukuze mhlambe ingqondo yakhe izobuya siphinde sihlale kahle sibe umzali nomntwana wami mntwana wami ngiyamdinga silungileke isalukwazi sakhe singahlala indlela abukeka ngaye engishaya ngumama wakhe ukuthi badla wona amadrugs noma ngababonanga bewadla kodwa kusho ukuthi uyawadla ngeke angishaye ngumzali wawambona edakiwe mhlawumbe bayaphuza ngeke ngambona phela edakiwe khona lapho babedakiwe indlela babengishaya ngayo naso lesalukwazi sakhe Alright ma. Ngiyaphila. We baby. Lesidine suma wakho. Lesidine sunyoko. Mana phela sisi. Sama nabantu bamakamera Ukhuluma nami sisane. Ngizofuna umntana. Wena usibonelo ngithi. Usibonelo umntana ngizofuna. Sacela wena. Ama drugs la. Ukwazi ukutshela lento, ukwazi ukutshela lento mina yazi. Ama drugs yini lento le. Uyithiselani pho? Ngithethelani? Thana ngiyiphile, thana ngiyiphile. Uma uthi ukhuluma nami yini ufike namakamera awususele. Khona manje. Susani. Wenzani uyasangana wena uyahlanya wena uyahlanya wena Yabona manje bazuphe wenzani afuna namakamera Yewena mama ujwayela ningambambi kanjani ujwayela ngababubhebe kanjani ujwayela kabi ningababubhebe kanjani ujwayela kabi yona skole fuseke wenzani njengamanje sizama ukukhuluma noma akho uzamile ukukhuluma angithandi ukukhuluma naye uma akho ufuna ukuya uze khaya kana ndaba uzokwenzana ekhaya awuna ndaba noma wakho fokofa sikhulumele emnyango wona manje woza la ukhuluma kanje wena noma wakho yebaba ukhuluma ungazokhuluma kanje noma wakho wakhuluma kanje yes fusekho wena awumkhiphe lo mfana lo namshaya nimshayelana uma wakho wena buku unjani umuntu omdala buku unjani wena woza la makezela musukumbamba yona skole yeni inkinga yakho wefona mani wenzani yeni inkinga yakho fusekho na mani wena ngani kuphi awusahloniphi wena manje ngizobuya uyini pho ufike nalabantu mawuthi ukhuluma nami yini ufike nalabantu ngibabelani ngoba sekuthembisile sibuye nawo mfana so asazi ke manje mayiphinde ibuya futhi hayi baba Sigodwa ngiyajabula sicela uyibongele kubabukeli ngiyabonga kakhulu ngithola inhliziyo yami inokuthokoza okukhulu inhliziyo yami umntana wami masebuyele ekhaya asambeni akahambe umntana mabuyele ekhaya ngizomenzela konke ngiyathembisa ukuze aphume kulesalukwazi ngiyajabula abantu ngiyabonga kakhulu ngiyalibonga usizo lenu alright bafowethu ngibonile ukuthi kuphele kanjani umfana sibuye naye into singenazo iqiniseko sakho ukuthi usangaphinda abuyeleke lapha sazi bafethu abantu abathanda nazi kwazi ukubahlukanisa but thina senze ebufuna sikwenze ukuthi umfana simthathe sibuye naye ekhaya mawami asembeni